Sanibona, nginamukele khona la kwi-Prof Daily Channel enilethela zonke izindaba eziphuma phambili. Kuqabuke igodwa kwabozalo nabalingisi. Kuhlukane inhloko nesixhanti phakathi kwentandokazi yomdlalo uZalo nabalingisi balo ababili. uThulane Shange odlala indawo kaThulane Khanyile noSizwe Khumbuza odlala indawo kaGodfather bahoxisiwe kuZalo. Bobabili bebelingisa izindawo eziphambili futhi bethandwa kakhulu ngababukeli. Umthombo othembekile ozikhininda zonke ezoZalo uthi laba balingisi sebeyekile nokuqopha kodwa kuzoqhubeka ukudlalwa iziqephu ebeseziqoshiwe zabo. Bagcine kudala kabi ukushutha, empeleni sebehambile bobabili. Akuqondakala ukuthi badedelelweni kodwa kukhona abangeneme ngakho abozalo ngokuziphatha kwabo, kuchaza umthombo. uZalo umdlalo ohamba phambili kubabukeli ongena kusukela Msombuluko kuya kuLwesihlanu njalo ngo8:30 ebusuku. Lo mdlalo uqoshelwe eThekwini kanti ugxile kakhulu empilweni yamalokishi. Laba balingisi ababili okhulunywa ngabo bebedlala indawo yamadodana kaKhathaza Khanyile ongasekho, bafika behlose ukuzoziphindiselela ngokubulawa kukayise wabo. Bese beqalile babuyisa konke ukayise sebesebenzisa indluzula nesibhamu. Kamuva nje bese bephila impilo yezinjinga. So yes guys, ke kwisolezwe baconfirmile ukuthi nangempela hayi uLokhuzana uThulane Khanyile kanye no Godfather bayashiya impela kuZalo. Ilokho kwamanje guys, cela ningakhohlwa ukusubscribe, nilike le video uma nithandile amount.